Msize senze ukuthi sigcine sibhalela kuwe, sidinga ukuthi ube khona la ingoba sifisa ukuthi ukwazi ukusisiza kulolu daba olukhona esalenza kudala nathi sisasebancane sasithi sifuna ukwenza izinto zethu zibe lula uma ngabe ufuna ukuthola umuntu wesifazane. So-ke sagcine-ke sesihamba siya kulabantu besintu yabo, siyofuna khona lezi zinto ey'ncane lezi zokuthi nje yabo umjito ekwazi ukuthandeka nasemantombazaneni, kube lula uku-approach intombazane nokuthi ivume uma ngabe ukhuluma nayo. So-ke sayithola izinto esayithola nomfowethu lento lena okubuhlungu sekubuhlungu manje ukuthi le nto bayifake egazini. Manje uma bayifake egazini ayipheli kalula. Njengamanje nathi sekufika isigaba sokuthi sifise ngathi ngabe nathi singamadoda sifisa zasekhaya silungise izinto zethu kahle, sithatha abafazi sibabeke endlini. Kodwa manje akusenzeki ngoba le nto lena ilokhu ifune ngathi ungabe lokhu nje udlalile njalo. Noma engafika umuntu omtholayo uyamthola nihlale leso sikhashana umshiye kanjalo uqhubeke nomunye. So nje le nto ibuhlungu ngoba thina sabantu abaphilele ukuthi ngathi sihlukumeza abantu besifazane kakhulu ekugcineni, ngoba nathi lento sasingazi, nathi sasitshela ukuthi sizama ukwenza izinto zethu zibe lula. So-ke ya nomfethu naye uzochaza nje, kodwa nje ebengidinga kakhulu ukuthi-ke usibhekele kulabantu besintu, abantu abakwazi ukubheka izinto ukuthi mhlawumbe bangakwazi ukusisiza kule nto eyafakwa egazini yayimalana ney'ntombi, sikwazi ukuqhubeka nempilo ngoba ekugcineni nathi sifisa ukuthatha abafazi silobole sivuse imizi yasekhaya, ngoba ngale nto kahle kahle ukhuluma iqiniso umuzi awuvuke ngoba wonke umuntu uyafika yahamba, akekho umuntu ohlalayo. Sanibona, angisabingelela-ke mina, kodwa ngizothanda nje ukuyikhala lapha ekuqaleni ukuthi kahle kahle size umfowethu lona-ke sikhulele ndawonye, siyalamana nangokuzalwa nomama nobaba, sikhule sihlala soyi-2 izinto ey'ningi besizenza ndawonye vele, kangangokuthi nale lena ayichaza umfowethu into esasiyiplanile vele ngenxa yezimo ey'thize-ke, kodwa ngizokuveza kwakuyi-idea yakhe ngenxa yokuthi-ke ubengaqonya kakhulu kunami, angani noma wayelele ukudlula mina noma ukufica mina. Wayesethi Bafo angazi wayezuphi lezi zinto zobambe baxoxe emagrawundini-ke because bedlala nebhola-ke mina bengiyinkomo bengadlali ibhola. Mayebuya kumina uzongitsho ukuthi Bafo yazi ngizwe kuthiwa khona umuthi ngapha othi uma usebenzisa wona ayikho intombazane engadlula. Ukuba veza ukube sivumele ukuveza amagama abantu ngize ngisho ukuthi wazi walinganisa ngoba khona-ke ingane wayeyifuna ngalesa sikhathi impela yayimshaya ngaphakathi nenye indlela. Wathi Bafo kunomuntu lana engizwe kuthiwa uma waya kuyena intombazane uthi usafika nje kuyona ivele ihleke, uthi uma utshotshwe uyayithanda ngisoloko sokuyibhansela. Uyabo, ayi ukuthanda izinto-ke mfethu nanokuthi phela vela esasikhathi uma ushela kwakuba ngathi umuntu umshela lokho athi uzocabanga isikhathi eside, yabona ugcina uthatha uzomshela uzogive apha ngakuqomi. Kati uma siye kuloya muntu bakubuya bacaca ukuthi hayi uvele ufika uthi one hayi intombi vele ivume kanjalo. So manje lento njengamanje ayisapheli, isegazini ngiyaqosa ukungena emathini ngizakulelo daba ukuthi kwenze kahle kahle bengifuna ukuyilanda nje ekuqaleni ukuthi kwenzeka kanjani, sahamba kanjani ukuze bazobona nebanye nebungozi, babone futhi nanokuthi ukube sasesihlambile leso sikhathi kube saye kakhona lapho cause kunezinto ezenzeka ngalesa sikhathi sisawuyilanda nje lento uzobona kuneminingi nje eyenzeka engazange uyi-understand. Sesiqala manje ukuyibona ukuthi kahle kahle kwakuyipoko lezi sasinikwa zona. Kwakuwumgqibelo uma ngikhumbula kahle ngoba sasingayile esikoleni, sahamba-ke nayo le ndoda nomunye komunye abangani bethu ongakhonanga ukufika la ngoba naye uhlushwa inkinga ethi ayifane nalena yethu ngoba sike sayikhuluma lento sobathathu ngoba sesikhulile sabonisana akakhonanga ukufika. Sathi uma sifika laphana lwababa-ke wayenendlu yesizulu nje lezi izindlu zabo round lezo kuya kwenziwa zona-ke izinto zesintu. Sifike singene phakathi laphana azange size silokhu shamathambe simchazele ukuthi size ngesitolo sokuthi nokuthi siyahlala nje ufuna umuthi weyintombi la sifuna nje ukubaqeda funa ukushakwa sana hayi uba bahleke kancane. Angalokhu futhi naye asibuza izinto ey'ningi ngoba kwakulezi inyanga vele izinyanga ey'thanda imali, yonke into nje uma uphethe imali kuyakhulunywa akalokhu athi kusasa. Hayi lo mjita asitshela ukuthi ngenduku wayithi induku ngalesa sikhathi hayi ngimazi induku la. Inkinga lezi induku zami zihlukene kabili, khona induku yasehlathini bese kuba khona induku yesilwane. Le yesilwane ngikhona ukuthi ngifake yona egazini, uma ngikufake yona
kuzoba into enomphela into enomphela ulokhu nje umuntu nje lokhu uthema ukhombile nje hawu ziyakhala ayisijabulele ayikho ngisho kuthiwa ithi no kodwa uma ufile ngalelo langa hayi ngiyakutho into eyenzeka ngokuthanda izinto mfethu hayi ubafo ngimtshela kodwa ngamkhuza ngathi baba asithathele kokutemporary athena hayi lento lena bafuna ngifuna ukubangena yabo phela ngithi ngathi ngaleso sikhathi sasingadingi into ezilokhu izilisa ezohlala ngoba nathi sethu vele ukuthi sizise lapha ngoba sasifuna ukwenza izinto zethu zibe lula ukuthi ufuna ukuthi uma ukhuluma nje yazi nayi le ndaba hayi masifika laphana lomgida lona akhiphe lezi zinto zakhe angazi ukuthi wayibeka kuphi lapha cause waqala washumisela laphana wakhuluma lezi zinto zakhe esingayiboni uhleli lakhuluma izinto ongayiboni ngapha ngemuva kwamanje otekelosho yabo kunamashidi yabo kubekiwe ngale kwakunembalabala ngale lento awuyiboni kodwa yazi ukuthi iyakhuluma and futhi uma ubukisisa ngale akunalutho kodwa uyakhona ukunyezela ukuhamba lakhe akhulume ngisho ukuthi naba abafana lana beze ngokuthi nokuthi uthini ngibanike noma kanjani ayingabi lutho kulezi zinto zalo zayipoko zakhe lezi yazi ngikutshela ukuthi basicaba ke nayo nayo le ndoda kwakubuhlungu impela kodwa-ke uyazi ukuthi uma uthe into ufuna ukuyenza futhi usuyitshelile ukuthi cha ngifuna ukubangena sakwenza-ke lokho sakwenza into waqeda ukusitshela yona watheni wathi uma sisiphuma sihambe wasilela indlela okufanele sihambe ngayo wathi futhi singaweli emfuleni yabo umfula owamanzi ohambayo esahamba laphana mfethu safika sikhathi ekhaya kuseduze kodwa ngenxa yokuthi sakufanele sithole indawo ye-bridge ukuze seqe phezulu ngoba phela uma sesawuwela le bridge uyisho ukuthi kuyaphupha lokho iy'poko zakhe and uyabona ukuthi iy'poko ngempela leya nto leya ngoba sahamba ngendlela eyayishilo ukuthi singahambe and le nto inemithetho yakhona eyayisitsheleni ukuba futhi ukukhumbula-ke iminyaka mina sasisebenzisa ngalesa sikhathi sahamba mfethu sabuya laphana esenzile esesicabile kulezi zinto zakhona zangena egazini lapho sesizizwa sizinsizwa-ke yabona nje nawe usuyithola and umuntu wokuqala mina ngangimazi ukuthi ngimthagele namanje ngiyamazi ukuthi ngangimthagethila neze ngaba nebhange noma ngaba nebhadi noma ngaba nenhlanhla kwaba uyena owokuqala futhi waba uma wengane yami ngenxa yani futhi into yethu ayizange isebenze ngimuze ubone ukuthi leya nto kwakunebhokwe lo muntu wayengangithandi ukuthi nje ngoba yilezi iy'poko ezasiyilandela phansi angazange ngimshele nakabili ngalade ngimshela futhi leya ngane ngafuni ukungiqoma leya nanokuthi umuthi uyakholelwa kuwona futhi ngase nginakho ukuthi yabona manje angiyobangena ngiyabahlephula nalento eyigqugquzela nje ukwazi ukuthi ngeke ngisahlulwa yilutho ngathi uma ngifika kuyena futhi ngafe ngawabeka nje apha amabili mathathu akazange lokho athi ngisazocabanga ngisho ukuthi fethu mina kahle kahle bengisanqena bengisafuna ukukubona nje ngigrand ngawe ayi ngavele ngabuya ngawuxoxela le ndoda yabo iyasebenza into yaleyo baba kade asibuzange la ngithi izosebenza iyasebenza manje namanje iyasebenza inkinga yethu ukuthi asisayifuni namanje iyasebenza kungangokuthi into mfethu wrong ngayo njengamanje nenza singasayifisi ukuthi thina sobabili nje bahlala ndawonye nje umfethu ngisho noma ngakuthiwa mina ngichamukele umuntu ngiyafika mina umuntu kuyintombi yami uma-ke ngaphuma ngayo esitolo sekuyintombi yakhe kalula nje kanjalo ngoba isegazini igazi elifanayo and futhi ngeke uze kuthiwa axabene amantombazane ukuthi uqatshaniswe ukuthi yenze ukuthi cabani isibanga leyo nto njalo uyayithathayo nami ngiyithatha ngelinye ilanga yakhe yabo but le nto inkinga ukuthini asikwazi kuba nomakoti egcekeni umuntu ozokwazi usiwashele siphekele ngenxa yokuthini wonke umuntu osuke efika lapho-ke vele sekungayena umuntu wakhe kuphela sekuwumuntu wami nami kakade umuntu waleziy'lwane cause leziy'lwane yazi ukuthi yini eyenzeka le nto uzibone ngicela ukubuza mina guys uma kuthiwa wena umuntu wakho usethathwe lo wena ufila kanjani as umuntu wakho awubina ndaba naleyo nto leyo kade kungani kade iyabaleka izobe isithuthile izobe isithuthile no isilwane lesi isilwane lesi banhlaka ngifakisele esimbi ngale ndlela yokuthi usuqhubeke so usize nidingayo kahle thina into mfethu esiyidingayo kahle kahle
ukuthi sikwazi ukuthola uma kuthi ukhona umuntu ongakwazi ukubheka ukuthi yini le ongakwazi ukuthi lezi zinto zayihlanganiswe kanjani kufakwe ini nani ukuze akwazi ukusisiza ikhishwe lento le nanokuthi okunye sikufunayo futhi uma ngabe kukhona umuntu esingamthola ongakwazi ukusiza sisingaxwayisana labantu abasebenzisa izinto zesintu ukuthi kwesinye isikhathi ababheke ukuthi ungakanani umuntu ofikayo ezofuna into babheke nokuthi ufuna ini yabo ikakhulukazi uma ngabe kuwumfana omncane ezofuna umuthi wentombi kufanele akwazi ukumnikeza izeluleko zokuthi lento ofuna ukuyithatha manje yazi ukuthi kusasa izokuphazamisa ungaveli ukuthi ngoba wena uyasebenza ufuna imali uzothatha into unikeze umuntu ekugcineni leyo nto impilo yakhe isimile ngenxa leyo nto akasekho umuntu okwazi ukuyikhipha lento kwawena futhi wayifaka kudala lento awusazi ukuthi awuhlanganise ini nani noma awasekho amakhambi ongawathola ukuthi ukwazi ukukhipha leyo nto leyo then ikhaya lomuntu selifile umuzwa wobaba usavuki ngaleso sikhathi ngoba ubele kushintsha amantombazana akuvusa umuzwa. Uyabona sibuyele nje lapha emuva kancane khona iphathi abantu ofanele bayazi engazange icaciseleke ukuthi le nto sesithi ibheda ngani inamuphi umthelela omubi kwenzakalani uma unayo. Number 1 okokuqala mfethu uzoqonya uzoba nazo izintombi uqonye kakhulu futhi. Into yesibili isilwane lesa usufakwe sona isilwane ngokusazi kodwa sizofuna ucansi kancane kudingeka ucansi awukwazi ukuhlala 2 days or ungalalanga nomuntu because lento isebenze kazi uzizwe ngathi uyabona ukuqalekile ngathi umuntu esifazane ngathi uyambhema yabo uma udlulisa nje isikhashana ungamtholanga ngathi konke wrong ngathi uyasangana nasekhaya and lento futhi into right ngathi yakwazi ukubhekelela noma ngathi usuka la uyezwe nongalazi ngeke uhlala ungathi ungamthola umuntu esifazane ozolala naye kulolo suku ufikile la ibheda khona futhi kakhulu uma ungamtholanga kufika yona straight kube ngathi isipoko mina eyami bese niyazi because bese kumuntu engimaziyo yabo uma uzohlezi ubona umuntu oyi-1 ehlezi efika kwena ukuthi nangu uyena uyafika namhlanje ngenxa ukuthi vele awuzangilale namuntu mhlawumbe kudlule insuku eziwu-2 olwesithathu uzofika yena and uzobona intombazane ovame ukuyibona njalo izofika ize kuwena straight ubone ubani and ma uheva lapha ingqondo ibe ngathi ihambile ngoba yonke into uyayenza nemali ngathi nje into i-reality oyenzayo ingqondo ibuya uma mhlawumbe masophapha masovula ukuthi hayibo into and uma uthi uyabuka hayibo yenzekile impela lento la kodwa kanjani esiphinde futhi lento yenzeka ngasizathu sokuthi awusuke ungasalalanga namuntu mhlawumbe uzosenene izinsuku eziwu-2 noma 3 bese kufika yona ingqondo so le mithi ifuna ukuthi kahle lento eyafakwa egazini kunini ifuna ukuthi zingapheli insuku eziwu-2 ayi-2 mkhulu kakhulu yabo kwamanje ngiyalunyeka nje usuku olulodwa nje liphela kanzima kufune ngathi nje ngoba umuntu ohlezi ubhize ngakho lento yenza ukuthi awubi nomuntu oyedwa uba nabantu abaningi ngoba phela umuntu oyedwa ukumthola noma nini uma umfuna so kufanele ube nabantu abaningi ozokwazi ukuthi uma kuya ngokuthi lo akafikanga noma uma ifika ekuseni lo ezohamba ntambama khona uzofika ntambama ahambe ekuseni so kubantu besifazane babemhlanganele okunye awukhathali never awukhathali sase ngisho kubantu besifazane so uzowabhora umuntu wesifazane uzokuthiwa ethi mina ngisokubala ngiqhama ngisengizoze ngibe negama elibi anginelisekanga ngeke unganeliseki uba nale energy leni yakho nje energy lena emixiwe ngoba nalento elangaphakathi ngathi ujabula naye isuke ijabula awuwedwa naye iyenza ngaphakathi ingakho ihlale ikunikeza amandla mihla namanje ngaso sikhathi la ehethela khona-ke iy'ngane zabantu ngoba ufike uyenze kahle enze yonke into kahle wena awukho lapho wena bese kutheni ngifuna ukwenza le nto ukuze ungabi nenkinga lezi nkinga zakho esizikuvelela yabo iqala lapho-ke inkinga so makhona onosizo noma ongathena mina ngingakhona ukumsiza hayi singajabula kakhulu nabanye futhi-ke abaseamabhunu mhlawumbe abasafisa ukuthi bazame indlela yokuthi bathole abantu besifazane besebenzisa le ngayo shela nabatshela ukuthi hayi abalivale lelo page angeke lisebenze abashele ngizama ukuncenga kodwa futhi manje uma ngabe kuqhubeka isikhathi nawo ukhulu umuntu hayi bisakwazi lento ukusebenzela igcine ikubulalela wena usakwazi ukuvusa solo wakuzalisa yonke indawo losole ngane indawo zonke ongasakwazi nawo ukuzondla yabona ngathi uma ngakwenza izinto zakho nje ngogazi wakho nje kuba lo uyakwazi noma ufuna isigabeni sokuthi uthathe uphansi uthathe lo muntu osifazane oyedwa focus kuyena uvuse umuntu and ngoba uyamithisa strong hayi kakhulu ngisho wathi ubani ukuthi mina ngiyithole ingane hayi
ayikho leyo nto. uyayithola ngaleyo nto. Uyayithola. So nje udaba lethu kanjalo siyacela kubhuti umsizi asisize bakhona nomunye onesizo mhlawumbe mayizothi iya-prosper mhlawumbe kube khona abantu abathi bona abakwazi ukusiza. Siyacela usizo ngempela.